Asibingelele babukeli bayo iBlack Live TV, igama lami uNhlanhla Momelo wakaZondi, kanti sikulona uhlelo lethu lumnandi kakhulu, sisho kamnandi sithi sikhipha izimfihlo kulona-ke lolu hlelo. Namhlanje sivashele uyena Sizozwa namhlanje ukuthi yona iphi imfihlo le afisa ukuthi azidlulisele yona. Sibingele kuyona iBlack Live. Unjani? Ngiyaphila, unjani wena? Ngiyaphila ma. Besifisa ukuthi asichazele kabanzi ukuthi ingabe yini imbeke kwi-Black Live namhlanje. Yiphi le mfihlo ekuhluphayo ofisa ukuyidlulisa? Imfihlo engihluphayo engifisa ukuyidlulisa. Ufuna ukudlulisa imfihlo kumyeni wami. Ngabantwana bakhe bonkosikazi yesibini umnakwethu. Njengoba bonke babeshona nje bebebulawa yimina. Hayibo, kanjani manje? Ingoba mina anginaye umntwana ngizalanga mina. Yena ubezala yena. So awujabuli ukuthi nje abe nabantwana? Ubethandwa kakhulu nje yena mina ngoba ngenayo ingane, ngingenangane, ngingathandwa njalo ehambe ehlala kwakhe. Angahlali la kumina, ngizi mina ayohlala lapha. Wena bufuna kwenzakaleni kanti? Bengifuna ukuthi makabe mina ngunkosikazi omdala ahlale kumina. Njengoba ngingunkosikazi endala. Manje ngoba ngingazali mina bese ngishiya kanjalo ahamba ohlala lapha. Ayo entertainer yena. Ngasangithengele nanokudla, engasenzeli lutho mina. Hawu. Yonke into eseyenza lapha yakwami. Alright. So manje njoba ebekade sehlehla kuwena, ucabanga mhlawumbe ukuthi bekukhona akusolayo noma kwaziyo ngokuthi akhona noma engazi exactly ukuthi wena ubulala ingane, mhlawumbe awucabanga ukuthi mhlawumbe idlozi selimqheqhelelisa kuwena, because abanye bethu phela amadlozi abafuna adlale ngabo, uyabo, ukubona omunye umuntu ehlehla ku relationship uyitshela ukuthi uyayihlehlela kanti mhlawumbe idlozi limhlehlisayo. Hayi, angizange ngikucamange lokho ukwedluzi, ngacamanga indaba yengane. Ngoba wayesho nokusho ukuthi angizali. Ayikho into azoyenza ngami. And washo wathi ufanele athathe unkosikazi uzokwazi ukuthi amzalele. Yeah, washo wathi ufuna unkosikazi ozakwazi ukuthi amzalele. Nawe futhi awe ngesimo sakho songakwazi ukuthi uthole abantwana. Bengingekho aware phela nami, ngangazi ukuthi nami ngizozala kanti manje. Ulibele uyinika ithemba ukuthi kusasa kuzolunga. So manje anikazi mhlawumbe niye kodokotela niyothola ukuthi why ungathola abantwana? Ubengazange aye afune kwakuba kuyiwe since ethole lo ovele wangahluphi ukuthi ovele wazala yena. Ninamakhosikazi akhe nibabili? Sibabili, wena unkosikazi omncane mina ngumdala. Wena unkosikazi omdala. Yeah. Alright, vele wayekutshelile esakufaka emshadweni ukuthi umuntu othatha isithembu? Wayengashongo. So wena usubone ngathi uthatha isithembu ngesimo sokuthi wena khona la ufeyila khona? Ngoba ngingenazo abantwana. Ngoba wena ungenanzalo ungakwazi ukuthi uzale. Yeah. So manje why uthula isikhathi side kangaka umuntu umbona ingane zakhe idlule emhlabeni udecide ukuzosho manje? Sekuba khona nonembezanyana manje. Mase ngibuka nami ngibuka. Ngiyabona. Ngesinye isikhathi noba ngilele ngibona ukuthi ngiyayibona ingane abangayazi ukuthi yiphi ingane. Kufike ke lokho ukuthi hayi mhlawumbe labantwana engababulalayo. Nawe manje sengithi make ngikhulume mhlawumbe kuzodlula kuzoba ngcono. Kodwa kuba mhlawumbe bengekho ukushaya ubungeke uzokhuluma. Bengeke ngize ngikhuluma bongekho ukuthi lutho olubonakala ukuthi there is something eyenzekalayo. How? So manje uzomtshela wena ukuthi khona okubo okwenzakalayo wena empilweni yakho, so ingakho usushayeka wena? Ngeke ngisho ukuthi khona engikubonanga, ngizoba umuntu nje oconfessayo osezisola ngako konke, kodwa ngeke ngichaze ukuthi ingoba khona okukhona. Awufuna ukuhlambuluka. Mina kuphela ngizokwazi ukuthi ngesenzo wena wasenza. Enza So kodwa-ke ngokwesintu uyazi vele ukuthi umuntu wesilisa mekuthi khona la umuntu wesifazana alekha khona noma mhlawumbe ume-afford ukuthatha abafazi ababili, uyakhona ukuthi abathathe abagane bobabili balekelelana, hayi ukuthi mhlawumbe basuke bezodala ingxabano, uyabona? So naye mhlawumbe wayefuna ukuthi akulekelele ngoba uyabona ukuthi lento le awukwazi ukuthi uzenzele yona, so akuke kufakeke umuntu wesifazana. Uzange wayibona ngalolo hlobo, uyibuke ngeSolomona? Mina ngayibuka ngeSolomona ngoba usike wangabusaba khona la mina wangasabonakala. Wabesehlala kakhulu ngale. Yeah, kunkosikazi wakhe. Kanti kufanele ngabe uhlala kakhulu ngapha komdala.
Noba ngabe ingane ikhona noba ingane ayikho. ayikho asupporthe wena. Asupporte ngala zonke indawo angahluleki. Ngiyakuzwa sizozama ukuthi njengamanje sikwazi ukuthi simfonele yena ubaba sizwe ukuthi ufila kanjani ngalolu daba, kodwa awucabanga ukuthi umshado wakho ungabe usukuphela kwawo lokho? Angiboni ukuthi ngaba umshado ungaphela ngoba nginomzi wami nje. Naye nalwawo nomuzi wakhe, mina ngizozihlalela kwami ahlale ngale lahle. Mhlawumbe ukuthi nawe siyasaba phela uphatha umubothi omubi okwazi ukubulala abantu. Mawesaba. Hayi-ke kubonakala ngaleso sikhathi. So wena ulindele noma yini noma usu-ready ukuthi methi hayi sengi-right wena mina? Uma engasho phela ngasho ukuthi kufuneka abize nomndeni achaze konke lokho bese nebevuma-ke kubonakale lapho ukuthi isinqumo esithathekayo. Sasanzima isinqumo. Usisi yena noma umnakwenu awukazi ucabanga ukuthi uxolise kuyena? Mengathi ubaba ufisa ukuza nomnakwenu-ke njengamanje uzoxolisa nixolelane nikhulume lo daba? Angeke ngikwazi ukuxolisa kumnakwethu, ngoxolisa kuyena. But usiyena omonile. Umnakwethu uhlangene naye akahlangene nawe. How? But umuntu omone kakhulu wone usisi. Ubaba ngimone kakhulu wabantwana engeza kuyena la ekhaya. How? Loyana naye uze kuyena angeke ngikwazi ngihlangene naye. Ayi asike singene kulolu daba sizwe ukuthi ubaba yena uzothini ngoba mina ngathi hayi luyangihlula ngempela. Uyibikele sizwe yena ukuthi uthini singamcabangeli. Yebo sawubona. Yebo unjani? Ngiyaphila wena. Siyaphila baba. Baba nginonkosikazi wakho la omdala ubefisa ukuthi adlulise something. Mina nguNonhlanhla from iBlack Life TV. Ngicela ungibambele kancane ngithi ukupaka imoto yami la eceleni. Yebo sesingakhuluma. Okay baba, uNonhlanhla from Black Life TV. Uhlelo lethu la sithi khona skip izimfihlo. So nginonkosikazi wakho omdala umala unemfihlo befisa ukutshela yona la efonini. Uma seniqopha usuku nikwazi ukuthi nibonane ukuze nikwazi ukuthi nifike kwi-solution noma kusixazululo salolu daba. Kazi usenzeningi ngiyafisa ukwazi impela ngicela ungixhumanise naye. Kazi usenzeni kanti umuntu onamaphutha yini? Hayi cha kanawo amaphutha. Yena umuntu right kodwa phela ngeke umqondo umuntu. Okay, ngicela ubambeke yakhuluma. Umambela ma. Beke phezulu. Hello? Awusabona nkosikazi. Yebo sakubona myeni wami. Yebo. Ungaze ngithinta abakubona kude kwenzakalani. Hayi baba nginemfihlo engifuna ukuyikhuluma nawe. Bengicela ukubuza ukuthi singabonana nini kanjani. Imfihlo. Yebo baba. Hayi cha. Ngoba manje ngisa-driver ngisaya kwi-meeting i-business ayikho inkinga nkosikazi ngizohlela usuku sibonane silixoxe lolu daba kodwa ngicela ukuthi ungithi fahla kancane nami ngifike sengazi ukuthi yini le nkinga engaka esingazile ku-TV. Ngikuthi fahla kancane uzokwazi ukungiphendula njengoba usa-driver nje ungakafiki la uyakhona. Hayi ungakhululeka nkosikazi ngibhake eceleni komgadi ngoba cha ngithukile impela mangiza kuthiwa abantu abangifuna abantu baku-TV. Hayi. Ngiyakuzwa-ke baba. Imfihlo yami ithi baba njengoba nje ubona abantwana bakho bonkosikazi lo omncane behamba emhlabeni bahanjiswa yimina engibabulalayo. Hlamba ngizwanga ngicela ungiphindele ukuthi kwenzakalani? Ngithi njengoba ubona abantwana benkosikazi leya encane, inkosikazi le yesibili. Yebo.
njengoba behamba nje emhlabeni ngicela ukuba ngiconfess ukuthi bahanjiswa yimina babulawa yimina. Uyazazi kodwa iy'nkinga esengibhekene nazo uyazazi inyembezi sengiyikhalile kuyakuthiwa indoda ayikhali kodwa mina uyabazi ubuhlungu osengifake kubona kodwa. Ngiyabazi baba ubuhlungu so engikufake kubona kodwa obadalwa wena lawo lobo buhlungu uze kube khona lobo buhlungu. Muthi badalwa yimina ngabudala ngokuthi yinto engayenza kuwena ukuze ungizonde kangaka yinto engayenza. Phela wangishiya nje wathatha omunye unkosikazi ohlala naye lapho wangishiya mina. Ubuhlungu ke obadalwa wena ke bonke lobo okwadalwa wena. Angithi nalapho mina ngangenzela wena. Angithi wena ngangenzela wena mina nalapho ngoba ngikubona ukuthi wena awukwazi ukuthi ungenzele lokhu mina engikufusayo ngayo yonke impilo yami. Ngase ngibona ukuthi cha ngoba ngiyakubona ukuthi cha uyahluleka nkosikazi wami kungcono ngikwenzele izinto nje zibe lula ngithola umuntu ozokwazi ukwenza lokhu mina engikufisayo. Wawusiza mina ngani? Awuphinde futhi? Ngangisiza wena nkosikazi ngoba ngiyabona ukuthi wena ukwazi ukungitholela abantwana. Ngase ngithi mina angeke ngilande unkosikazi wesibili engazi ukuthi yena uyakwazi ukuthola abantwana. Uyabathola. Waphinda futhi wena wathatha lapho. Kufanele abantwana ngibathathe abantwana bahambe emhlabeni ngoba phela usuhleli khona lapha awusabuyi uhleli lapho. Wena ufanele ukuthi uhlale la ekhaya noba abantwana bakhona noba abantwana bekho. Ungayothatha omunye unkosikazi bese uyohlala nabo uhlale naye lapho. Ungasizi kwakuzala ungasangondli ngisho ukungondla. Kodwa unkosikazi lento le bese ngayikhuluma kahle unkosikazi. Ngoba njengoba ngisho nje ukuthi ngenza lento ukuthi ngilanda unkosikazi wesibili ngoba ngenzela ukuthi mina nawe singabukhona isizungu lapha ekhaya. Wabe sowuhlala khona kungasabuyi. Songasangondli nayo ke ngabona ukuthi isisombululo sami ukuthi ngibabulale nasa afane nami njengoba nami ngingenabo abantwana. Kodwa uyayibona nkosikazi ukuthi idlozi lami la ngibheka ngawe. La ngibheka ngawe ngoba la ngifusa eduze kwakho ngoba libona ukuthi cha lo muntu emekwazi ukubulala igazi lami sho ukuthi nami angangibulala. Kulungile kuyefana lokho hlala lapho nami ngizihlalele la ngihleli khona. Cha nkosikazi yabona njengoba ungitshelile nje ukuthi wena wenze kanje kumina cha nkosikazi icela nje uweqile umugqa nkosikazi angifuni ukuqambela amanga umugqa nje uweqile impela nje nkosikazi. Nawe waweqa phela umuca mangabe uhamba uthatha omunye umfazi ngikhona. Kwangimele nkosikazi usho kwasikuqaleni ukuthi njengoba ngithi ngithatha unkosikazi isitulo usho ukuthi cha wena ufuna isithembu. Azange ngisivuma. Angisivuma ngavela isithembu. Wazenzela wena ngokwakho. Wasuthula ngithi nawe nkosikazi. Kufanele ngithule phela mina ngisebenzele ngale ndlela lengisebenza ngayo phela. Ukuthi ubulala abantwana bami. Njengoba ebengenabo nawe nje abantwana nami ngingenabo. Uyabona nkosikazi ngifuna ukuthi njengoba ngihambile ngiye ku-business kwi-meeting ye-business ngifuna ukuthi mangibuya ngiye kunkosikazi lo mncane ngizobuyela lapho ngifuna ukukhiphisa okwenje uyangizwa. Ngeke uzungikhiphisa okwenja uzobiza ifamily iqala ngishadile mina. Akuze ifamily ezokhuluma uzoyireportela le nto ngeke ungikhiphisa okwenja kukwami la. Kulungile nkosikazi sesikhuluma ngamaloya ngoba ngiyakubona engathi unenkani. Alungile amaloyazi nami nginawami amaloya. Akwazi nje ukuthi emzini kababa ngingagcina umthakathi ngeke kulunge lokho ngeke nje nidluzi nje la ngisiza la ngiqhilezanisa nawe labona ukuthi ngibe sesilinge emndenini. Hayi baba asibonge kakhulu kuyona Break Live TV asithemba ukuthi nizoyixazulela nomalo lo daba ekhaya. Yabona nje msasazi usevile wangiphula umoya angisayi kwakule meeting nje. Sengwehlile lolunye usuku sengiphukile nje ngaphakathi. Hayi asixolise kakhulu ngokuphuka komoya baba kodwa ke
bone ukuthi kwenziwa kanjani nikwazi ukuthi nikhulumisane nomndeni nayo yonke into. Siyabonga ngesikhathi sakho. Yeah. So ucabangani ke emva ukuthi ubaba sho kanje? Ngolinda afike nje. Uzolinda. Ngiyolinda afike ngibone ukuthi kwenzakalani. Inamalo indaba. Anyway, siyabonga kakhulu lapho kuwena umlaleli esekhaya. Uzwile ke ukuthi la sekufaka abameli sekuya ubani unamaloyo uba unabameli sekushiyana ukuhamba kwento ke. Anyway, asiphinde sihlangane kulona uhlelo lethu iBlack Live TV. Sisho kamnandi sisikipha izimfihlo. See you next time. It's the Black Live TV.